babukele emakhaya nibingelela phasi kohlelo lethu ungiyazi so babukele emakhaya nibingelele yona ke ingwenya ehle ezinye ingane babukele emakhaya namhlanje ke la sibhalelo ma wathi ucela simsize unenkinga nengane yakhe eyavesane nje yasuka yayihambela ekhaya yahamba yayokipita nendoda kodwa babukele nani niyazi kunamanye ngile ngamaningi ma sike sizwe kuyena uma ukuthi kwenzakalani ngibhalela uhlelo ngenxa yengane yami eyahamba uNokuzola ehlala nomfana sengihlukumezeke kakhulu ngidinga umntanami ngezona nokuthi usezwaba nanengane nobaba wakhe uzezame ngayo yonke indlela waya kuyobokomfuna wathola ukuthi umfana ukuhlaza ulwa naye ikhathazekile kakhulu emoyeni ngomntanami aze ngabhalela kulolu hlelo ukuthi alungisize ngihambe ngiyofuna ingane yami Nokuzola. Okay, manifika lapha ma umfana ukenze njani? Uyeyisa lo mfana ukuhlaza kakhulu. Uyeyisa lo mfana bese kuthi angimbambe ngezandla zami ngihlukumezeke kakhulu. Kanti ngumuntu wana neBP nje ngenxa yakho Nokuzola ngihleze ngicabanga yona ingane yami ekipitile. Ukuhlaza lo mfana ukuhlaza. Kodwa ke ma ngeke ngiye ngamaningi. Ngicela ukuthi ke ma sike sinikeleni khona ke siyoza ukuthi umfana kahle kahle ingane uhleli nayo ngaliphi kahle kahle ngoba phela nobaba wakhe waya khona engangitshenanga waya khona ngendlela yakhe ukuthi hayi umfana wala naye ngendlela eyisimanga engamboni ukuthi uyini into engihlukumezayo nje kukho konke abantu bebengithethe umntanami uyamshaya lo yamfana ubadayisa nanobhiya. Okay. Into ibingihlukumeza ukuthi mayeka buka indoda nje usethi uthandana nawe uyamshaya. Angazi noma lo mfana uyidlisile yini ingane yami angikho happy. Hayi ake mas ke sinikele ngkhona ke siyoza ukuthi ubhuti kwenzakalani. Cela ma. Ikephi la? Oh okay. Ngena ma. Hayi ebhuti. Yebo. Ngavela futhi nangena nje ningasali. Ngizofuna ingane yami. Ma ke sicela sokuchazela phela ukuthi size ngani ayika. Ngizofuna ingane yami. Hayi ma ungahlala phansi kulela. Hayi ukuthi siyadelela vele sayithelekela sicela siboleke indawo zokuhlala. Mina kancane ngizokwengeze engikwenza endlini. Wewe oNokuzola Ima wemphethu ukhala namadoda adayisa ubhiya. Awukwazi ukuthi ungavele ngene endlini yami nje ngivele ngiqhamuka ngiphuhleleka nje. Kodwa umamezala ingane yami. Ngifuna ingane yami Nokuzola. Uphi Nokuzola? Iphi ingane emphethu? Iphi ingane yami? Hayi sayisitolo uyabuya manje. Sayisitolo mfazi wami. Wemphethu sicela siboleke into zokuhlala. Asizile ngokulwa la. Kodwa wena ukhombisa ukweyisa wena. Indlela engena ngako ukuthi ngingena singena isibali senkomba. Akuthola isibali senkomba. Hayi mina ngifuna ingane yami. Ngifuna ingane yami mina. Awu wena ukhuluma kanjani nomamezala? Uyayazi lo ngane ukhuluma ngako ukuthi ifike kanjani la ukuthi wena nje ufuna ingane yakho. Ima kodwa wena lo muntu lo umamezala ngithi. Umamezala ngiyavuma umamezala yebo. Kodwa Umamezala wani? Umamezala wani ukhokheni yini umamezala? Umamezala ukhokheni? Okay, yawazi nani umamezala ukuthi yini? Okay ma. Sicela ukuthi siboleke into zokuhlala. Ngizobele nginikela amacase nihlale kona nifanele vele amacase ukuthi ngingene. Hayi hlala lapho. Hlala lapho ma. Zohlala kulombhede wena. Manje ke mfethu ke njengoba wena uweyisa nje angithi uma kama wengane yakho akhona ukweyisa ukuthi avela ngingene nje ngifuhleleke phala endlini sami la ngicela ingane yami mfana ngicela ingane yami lalela iduze kwakhe ngicela ingane yami ufuna ngenze njani ingane yami yabo sengize ngazathi ngifuna ingane yami ngisacile manje asili nawe yazi uze nani ngabe ishanganele noma yini uyini wena mfana lona ke ishangano wemama ke ngilona ishangano shiwayebuze nengane yakho ngumzulu bathini wena kini mawuhlala nengane yentombazana uma mthetho ngeke ilahle phela ingane phela umuntu awuyibuzuyilahla ucabanga wena ukuthi unecala mawuhlala nengane yomuntu wena awucabanga noma impilo eniphilayo kini mangicela ukuthi sike sikheni kahleni bafethu singayigibeli phezulu ba hayi kapi ma ngihamba la noma yes usibhalelile kwathini wathi ucela sizeni kuwena mayelana nodaba oluphathelene nengane yakho ma mina igama lami ngingwenya Dlezini sihamba ngaphansi kohlelo ngiyasona azaphalele neshuthi ukuzishuthi ukhombisa ilahlekile shuthi ngomthumbu kahle kanjani umthumbu wengane kahle ngoba sizebhalela kunina nje wena umthumbi shuthi phela shuthi umfana njengomthumbu kahle awusi umthumbu uyini yini phona uhlala nengane yomuntu nje unaba nonyoka uyayenza lento
Shuthi niyayiphila phela nina kini. Wemfethu imali. Yini nje niyayiphila nina kini. lalela ke mama ungangihlala emaDevi nje mama ungangihlala Hayi niyayiphila ukhona unyosi. Nenzani? umama siyaka Umama mayithazela uthi akakaze ulethe ingane kubo kaMama. Uthi umama nangi. Mina ngazi nangane ngoba ngibona amangcele. Ngibona amangcele mina ngazi nangane. Ngeke mina ngimlahle umuntu wami mangabe eza Umuntu wakho ngoba kwenze njani? Ngoba kwenze njani? Umuntu wabo ngoba siyathandana na. Niyathandana. Uyazi kubo wakhe. Senize ngazaca ngihambe ngibhekana nengane yami. Cha angisibonanga isidingo sokuthi ngize ngazi wena wafika la. Ngidayisa ubhiya. Ngibona ulayisha ubhiya. Eyona kuzola bahamba nesikhathi sokudlala. Namhlanje uyifica iphila. Yazi banesikhathi sokudlala. Iphila. Esikoleni. Kodwa wemfethu akwenziwa mina ngomfana zomshaya. Yabona thina Ngomfana zomshaya mina. even if noma kuthiwani akwenziwa kanje. Awukhulumi kanje noma mezala even if noma Hayi ukhothena ngiyeni mamezala wayikhiphe ngake inkomo badla mahala uyima enye into ebhlungu mamezala yini yona le kuzofanele ukuthi wenze njani ulungisela ingane le uyobuyela kuphi njengoba ususibhokela uyongcwaba noma umsiza ukuthi mamezala ehlisa umoya ngoba ngiyokwazi ukuthi umoya ngizowehlisa ayishuthi lo mntana uphila impilo uyabanga ngoba engabuye nje ekhaya ingoba uyamshubela hayi akuyamshubela kube yazi ngimphethe kahle kanjani mphethe kahle ngani ngobhiya uzombona mphethe kahle ngobhiya we my fresh in mphethe ngobhiya ngisho wahluleka ukuthi wena umondle ngiyahlula waphatha bufele wayengeke asukeze la wakho wena usophila impilo okipita wena hayibo wesisi usune kwakho wena ma unekwakho wena uyena sisilo uyele indoda yakho uyasho ufuna sayiphinda indoda yakhe yini indoda nakuzona wema ufuna la ngizocinga ingane yami ngixoshelana wena wathi mangimthanda wena wehlulwa zifundiso zami kaze imake wesisi njengoba umncane kangaka nje uziyasho ukuthi wathi ngihambe nami ngahamba inkulumo yini leyo phela umuntu mayisekalizwa nje akabambeki seze uyashuqula ngishekana ngoba thandana nomfana we maye babo wathi mangimthanda ngihambe mangayilalela imiyelo lakhe angihambe angihlalela ngizokulanda uyahamba wena umfazi uzongenela ngikhomba umuntu endlini yami ubani umfazi la msifana ukuthi kwami la ubani khuza into yakho wena khuza indoda yakho wena hey khuza indoda yakho kodwa ngayeni bafundile njengoba usukuma nje usukumela ba ebuthi manje siyangithi singimlama uzomlobola wena ngamthatha umlobole ngani unani yena naye ngineletele ngimphilisa ngayo la ukula manje phezulu ngichayo leyo kunjani bokusaba konjinguba umboni wena wena ugqoka amateka abizane neclass ema-China ngiyangidakelwa nini ngimphethe kahle kodwa uphatha kahle uyilothe ngisinkwa esinganalutho we mahimkhumbula lolu suku lakho imali hayi sunani wena ngale umphatha kahle ingane uzongithuka la endlini yami ngithini ngangicela ngani we mama waba yihlo ngandlebe ngangimkhuza uthini wena ingane yomuntu ihleli nayo ngangimkhuza waba yihlo ngandlebe futhi umdala wena ngeke ngizibuza ukuthi kanje yakho niyezani ngimthandayo mina bayikhuluma into kuyimina ebuhlungu emphathe kabi ngimkhamfani yena unyobo muphi ngoba nawe sithi wehlule uthuma wakhe umphethe kanjani lapho mina ngazi lutho wena futhi akujabulela phela lokho mayevu uzokwenza njani angathi ngiyajabula ngikujabulela uyajabulela udla mahala ngijabula ukuthi ke wenza yonke into oyithanda ngesikhathi osithandayo uyadla nje ingane yomuntu kahle ingane ke lena ke uthi iyobona ugogo nini ingane izombona kanjani mawuqosha wena ukwazi ukuthi uyaxolisa umzali wakho baba qoshika awukwazi kanjani ukumgqugquzela ukuthi ahambe ayokhuluma noma ungagqugquzela umuntu yazi kahle lapha yakho lofika alibo sokulimala sokushayela ukulimala kwani ingane yakho le mina ngisakho uthuma wakhe ngoba ngimnyala ngayo wemfethu sicela sihlaleni phansi yazi ngendlela useyiphuma ukuthi abantu bazothe ubheka kathi ngizini
Zola ubuka umethi usithandwa sakhe udliwa mahala Mrs uqale la hey baba yofana intanami awusho yofana awusho ke wesisi nje hayi kabi angifuna nje before sizisiyeni phambili ukuthi kahle nje izifutha amakhaya njengoba usuze uwenza lento oyenzayo ngiyabona ukuthi usaphushwa ilento yomngane yokungazi ukuthi impilo egcineni njani uyokwenza njani mayixosha lo angeke ngixoxe angiboni kusophela isigaba ukuthi ngimxoshe awume mfethu sangisakhulumela ngisakhuluma angimkhulumela manje ngizomginya kanjani wena mangilele wena uyenza umuntu ongumthele umuntu ungamkhokhela ngibukela kanjani khole kuphe entabeni hayi bo wena bakhulumela lo muntu yabuze intabeni wena ubalale lona abazali bakho ngiyabalalela abazali bami ukuthi bona bakhulethu zowami yakho nakho ke muzi indoda yakho uyabalalela yena abazali bakhe kodwa wena akanendaba bathi ngabalela nje abazali bakhe bongibona bemxoshile bemxoshile wena ulalela abazali bakho mfana wami mina ngiyawathanda amagama wa impathi le yami akayona ke impatha ingoba nakho usadla mahala hayi wena ingoba nakho usadla mahala ngidla mahala kuphi ababuyisi baphambili mntanami we baba uyobuya kanzima uyabona leli gama lelichiwo mama yethi wena wangale sengibuye lithili ngibuye ngilibuke ngenye indlela ngoba manje ngendlela wena izinkulumo zakhe eziya ngapha ngakhona ivubu umzulu yabo mina ngabe mhlambe ngisekhonene libe ngithi phela shuthi lesiyami yes ngobani ngazi phela baba khona thathe wangena ke endlela engakalindela ngakho bengalindela ukuthi uqhama abantu abanje mina sengizovela ku TV manje ane ngenze njani ngingalaleli ngifuna ngani into eyenza umhlola mula wenza wayibona phela mama ungitshele kahle wayibona phela uzwa khetha ukuthi uzongibhanela into kanje bekwenze njani uthi ngiyanyanya usheli lona akasafuni vele uzokhuluma noma yini ngoba wesaba wena hayi ora uzokhuluma noma yini uzoyishola wena wena uzoyikhulumela vele ngiyazi imake nje uzokuseka uzokusaba uzokwenza njani uzohlala uhlala no baby Jack Mahlala ngithi uyayibona njani ehlweni beyiqeda ungqubuza nje khona mbuke yabona ngathi nihlala nesigoro hayibo emama ngingashaya akazi hayibo yima empethu imake buke ingane ehlweni njani uyalazi iqiniso lo hayi lutho imali lo blue uyabonakala bekuno blue eye la sorry sicela uphakamise ubuso buku uqala ubuka isithanda sakho ufuna ukwazi uzothi angithi yaboma mfana kodwa wena zodibana ingane wena ziyodibana mfana wami wemama mina ngifuni mama hayi ziyodibana semzini ngaba lokho into njalo uzonhlanganisa ngamakhanda nobabili wemama nahlukana ma hayi suka ngale nahlukana angabe ihlonga nje imake uyamuza awube umuzwe lo angithi nje uhambe ekhaya nje ngoba vele nje wena ngani yazi ukuthi uyamncwaba lapho kushufa mama lapha Lucas isikora sakho mhlawumbe uthwele mfana yakusona nakubona neclass anepha hayi noma awedlisanga ingane phela laba bagangeni lo uyashaya ayikho into engayazi ngeke imela into ukuthi uzoswake kwakho uzophila lapho meka kuwa indoda kabi la siyashaya sebayathandana we hey kanti yini umshayeli ukuthi umuntu obezothenga ufike wambuka kahle bese bayazana naye mfethu lalela mfethu bangitshela abantu vele uzolokhu uthotho kanje wena ezinye ingane ziko-university wena ugqoka amaduku uzozenza umakoti la makoti nomthamo kanti kuhle kubo makoti ke ngoba phela abantu akwandele muntu umakoti angakhokhele muntu mahala mfana wami imake akwandele muntu ini wethu ahlamba ngithi umfundo zakaba ngidle imali thoke imfundo zakaba ngidle imali mayo ngobhiya lo manje akwazanga umfundo ingane yakho Fethu wakhetha ukuthi uvule ixoshe ibale kwezinye indawo ayithatha ke mina yaba yihlonga ndlebe ngoba wena wawuphethe kabi ingane yami
yayingeke beyihlokwana ingabe wena ufuna la ukuthi lokipita niphila lempilo nonyoko ufane nemkhola phakathi wakho naye uma uthi ukusho uzokhola yena phela isithando sakho ngithi la nje sizomkhola la wena siyahamba yini awuzohamba phela into ephilayo enganeni sizobona ihleli ngizokhuluma lento ephilayo kodwa uma uthi uhlumezekile nawe umuntu uma uthi uhlumezekile ima wazani wena ukuthi uhlumezekile nomncoba nonyoko nomncoba nonyoko yomenza njani mangase kwenzeke something uma uthi ngobukhona umeme kephi umeme kephi angiyibona lento yenza enganeni yakho iphethe kanjani angeke uze ube yisho ngandle wena uthi uzomema wena njalo ufuna ingane wena uthi uzomema uzokumema umempela uyayibona ngale nto engisho ukuthi ngoba sengiyakwazi okay wemfethu yazi wazi weyisa mina wena ngicela sikubuyisele eceleni iyacaca ukuthi ingane yami ihlukumezekile ngempela wena ufana uzehlise udelela umuzi wabo uthi udelele mina wayidelele mina udelelelani mina kwami ndabantu wona leli kancane lifaka amashayini leyisa leli wena awukwazi ukuzehlisa wena umzulu oyikwelekwele umzulu ke lo imake wesisi abahambe laba bahamba nifuneki la nina abantu ngijabule mina sukumezekile ngiyakutshela ukuthi ungaphi onyoka bafundisa nje ukuthi ukhuluma nomzana onokuzola amadoda abo kanjani wesisi yabo ngoba bengangihloniphi nje mina wemfethu awumancane mina ngifuna ukukhuluma naloso futhi nje angifuni nokuthi uzokhokha ngiyakupha yena manje ngifuna ukubuza uzoqomo ngipha phela ngipha manje wesisi wena ngicela ukubuza something mangase kuthiwa kwenzeka something la kuwena or kwenzeka something enganeni edinga ukuthi iyoshiselwa impepho kephi ekhaya uzokwenza njani hayi isingamane yoshisela kubo kwababayo hayi ekhaya hayibo ima impepho yoshiswa kanjani wangixosha ilanga libalele kungani kungadumi lalibalele ilanga engixosha isiyoshisela uyacabanga nje ngoba wami usela ezintabeni ingoba wayeyihlo ngandle ngivume mina mama uthi kwenzela into vele ngangakufuni vele bongalutho manje dala wena ingane incane kunawe ingane ingane ezokipita ngihamba nawe kanjani njengoba uyigegede engaka nje hayi uziyasho ukuthi siyaphela phela kusipela bathiwa sikile ukuthi hey sis mina ngicela ukufaka isense la ikhanda lakho ngikutshela ungahambi nomuntu wesilisa ngoba uzokulahla ngelinye ilanga mhla ebona ifruit elfresh nawe uzosala cha ibambe lapho ebhuti bambe lapho mina naye safunga ukuthi asolve isosa la ngoba vele espayini odanga yakha banjeni masuthi uzothola ifruit elinye ifruit unjani kuyacaca inhlupho abakwazi lot cha siyakwazi ukumonye lot mina mama bo asibona lo bona nje ugcwele inhlupho ingakho sikhona ukuhlalisana nje ngoba vele siya understandana imake manje we manje usuthi ukhona uzombona omunye kahle usuthi usiyamcabangela kahle hayi cha uhambe lo ngocha wena igaphu uyakwazi uyakuzwa kuyakwazi ukuyikhulumela asazi kusazoba nzima hayi shuthi kusazoba imake wesisi thina kahle kahle asizile kuwena wasiqondisa nize kwambo lalela awukahle ikosa uthuli singane yami sengwehlisela kumoya numzana imake ba Khosana kini wena. Siyazi ukuthi la impela nje. Yakuzingifana into ezinhle kanje. Wemfethu siyazi ukuthi asizile la kwena. Mawufuna mina hambe yolanda le kepitile ya osiswami yokuqala. Uqala ulande yona musuzolanda. Ngiyokoduka mhlanga izwe ukuthi isemagcekeni asekhaya. Onjani lo ngalandwa? Wena uhlangana nendaba zakho ekhaya. Wena uhlangana kwena. Hayi kuhliswa umama kodwa omunye uthi uphithela kahle wena ngathi uthi uyajabula wena uthi bile ngiswela lekuyena ngithole kanjani lo yonke into inesihalo wena kuzola hayi wayi becela ngami ngoba ngimncane wala ngawe indoda yakho nafu ngicabanga imama mangase siqale ngalomdala sigcine ngawo uzoya ekhaya angiboni hayi cha manje uthini ke
kwathi ubushishamba phambili akayindawo inkosi yami. Yazi uzovele ngithathe lo bhiya. Ake ngiphinde kabili. Angeziyenza. Uzoboshwa ukuphela uthenge imali. Wena unayilicense ukudayisa unayilicense. Ufuna wenzani? Yasho uthi uyishanga khokhela amaphoyisa wena. We mama. Uthatha ama license ahlahla. Ngathi ngathi ngiyakusola ngathi usigebenga nyana. Ha khohlwa akusona isigebengu. Hey, watshela umfazi wakho lo naye. Lalela. Umfazi wakho Asike msenayo. ma asehliseni imoya. Lalela. Kahle njengoba sila nje mfethu size enganeni. Kahle. Olisenganeni. Sekuphefeni, uphefeni wathi ngihlale kombhedeni. Wena ususambela phambili kakhulu and futhi le ndaba usuyithathe ngazuthi size kuwena. Kahle webhuti azile kuwena. Cha ebhuti ngikhuluma ulimi nami iyangilimaza phela manje azile kuwena. Nami nithinta mina. Cha phela kumele lalela wena ndoda. Ngizokhuwa lo muntu awusilindeke manje awubukazi. Awusilindeke manje awulalele. Ngizowehlisa wena wamkhwanyana wami wenze nje. Ngingaba uyena. Akusoze mfana omngene kula amagceke. Wenziwa Hlambambala wena thola kwamlomo wakho lesalukazana. Ho. Ugile nje. Wesisi. Kahle njengoba ke size la. Umama uzobeka ukuthi kahle njengoba sila size ngani. And futhi lokho ukukhuluma nengane akukhulumi nawe. Ngicela ukubuza ke mina ngicela ukubuza uma uhlaleleni leminyaka le ngangifuna uzongifuna namhlanje ukuthi mhlawumbe benenhliziyo elight bemfuna ingane yakhe ubehlalele ngiyakukhumbula ubekhumbula mina ngangithi ngibeka isihlalo njengomzala ngoba wayengaqalanga ngawe le ndoda ayithandana naye yayingcono kabi. Ngangamthandi ma ngangenziwa wena ngangamthanda ngithi wena ungiqhuba uthi uyamthanda ngamele ukuthi uzohlala la kulosiphotheli ngimthanda manje ngesikhathi ungixoshwa ukuthi ngizolala lapha ngempela wawufana ukuthi ngenze njani mina ngihlala emzini omumbi mina ukhona izingane zami kukhona amadoda nothi wagijimela lo elikwele kwena wagijimela lona wema bayikele kwena yisho ngandle buqala kanje wena thula wena thula wena thula sorry ma khona la ngisengigeja khona ke mina umzini kahle la size ngani sizolanda usisi ukuthi aye futhi kwenye indoda cha uyohlala ekhaya no ukuthi khona ngiyabonga ngike ngifune mina indaba ukuyilalela inkosi yami ayilona ke awube phela bese ngibasala kulo ndawo nje ukuthi ungasugele kakhona sokubone awume yebo hawu ngingathi ngizama ukuthi ngiqondise izinto ngisafuna ukuqonda la ukuthi kwenzakala ukuthi uqondisa uthi akayindawo hayi wawukhona umfana azwafika kanjani la ingwenya leyakufikisa la wemfethu angitshela imali uqoka inhloboni imali okunjaneni ema-andeni noma igqoka ijestlin ngendlela acekesa ngayo hayibo cha indlela lo mama ohlala naye akhuluma ngayo lona ubuya dayisisele ngomzimba ngoba bedayisa utshwala hayi Niyabazi nabantu abafika la bazothenga nibazi bonke abathenga nibazi bonke esaziyela uthi akayindawo noma ungathini uthini uyawina wena ngengane yami buka yena ugqoke obhapha nogqoke iLacoste buka yena unjani wena unjani nje buka uchophile uyayibona unjani buka yena wemfethu imali wemfethu Ipingane mina ngikhona imbuzi lokubuyabiza ngoba ipingane uzomakoti ugqoke obhapha yini lo egqokile ipingane ngiyabona ikhona na ingcenge yayo na ngisho no blanket buka nawo thatha umngane nami la bengithanda ambulanda ngiyadinga buka ikhona ngempela wanawe uziyibone lumisa ngathi ngayiboni nango phela kaza nango ke usenqabe nawo kanjani ungena wena ngidelela uphendula umuntu omdala kanje akho umuntu ohamba ngisho angare indawo soke sibone uzokubona imali awumeni mina emfethu wena ungiphazamisile angize kuwe mina ngifuna ingane yami wema khona inkulumo mina engigejile kahle le nkulumo leyo ukuthi uze waqoma lo engenalutho bekumele enze njani angiqomo ukula cebe khona bekhona umfana wengithandana naye umabe awume yebo sicela inkulumo sisi bekucebile bekuyiwe uma engiyazi lento mina ngamtshela ngathi ngisebudlelwaneni nalowo mfana lo hayi uma bengigqugquzela ukuthi ngithanda naye kodwa
ngagcina sengibona lo mfana ubengangilungele mina. Okay. Ubelule esandleni indlela abeyiyona nje bengayithandi. Ngabe ugcina sengibona ukuthi hayini akangifanele. Oyena ongifanele ngizomlinda. Ngamlinda futhi wafika ukuthi lo ubehlwempu. Lo bekudliwa izambane likaPondo kuyo and uma umuntu obemthanda ubethanda lokudliwa izambane la wabekunakekela ma angimthanda ukusala wabekunakekela uyelani kolana naye angimthanda uyelani khona kodwa ke manje ngisamthanda uyelani thula wena wayezothi mina bayiphusha wena ngenkani akuthula kanti wema sorry awusilandanga kahle mama uyithanda imali mfethu kahle mala thina sitshela ukuthi usilande ngoba kumele sizolanda umntwana abuyele ekhaya ngifuna umntanami kanti kahle sila sizolanda umntwana kumele aye kulo ongconywana kunalo uyezwa ngivumeke mina ke intombi akumele ukuthi kwenzeke kanjalo akumele ngidinga ingane yami kumele kwenzeke kanjalo ngiyacabanga unani manzi ngihlizelela nokuzose umfazi wakho wamahala yini la ngenawo ubani ongathanda ukuthi ingane yakhe iphile kahle uphilahla ngoba njena ubani ongathanda ukubona ingane yakhe inkinga muhle kabi ukila poster wena uqoke yini yona le muhle kabi yini endlela usesikoleni umfazi kwanawo ugqwithu nje ngathi umfazi phela mina sengimdala akekho umfazi onje utshakisa ikhanda nje kubhlungu ehlizweni yakhe kabi lo muntu hayi kubhlungu ehlizweni yakhe uthanda likhulela uthanda uthanda ingane encane kahle kahle uba we mina ungibuye kahle angisiyo phela umfana oweak okuhamba ejola nezingane ezincane oshiya kahle nihlangene lo mama kanjani ukuthi nihlangene ngami kahle kahle kanjani naye mina into engifuna ukukutshela yona ukuthi angikwazi mina ukutshela nengane ezincane ize ngithi ubona waphilo lemoto noyibayini ngaya kuthiwe kuyena akayida hayi uyahamba uyohlala la akunandaba akusulela ngidinga ingane yami uhappy ngani ngani khona ubuthi beyoya kuwe wesisu happy la ekhaya we mamsangano usuke kushayelani mabezothenga ubhili sililelayo ushawa yini sukushayela wona izinto unjani mawunje blue eye yini lo no blue eye phela ngapha kule leli nalo no blue eye phela amaphutha yenze amaphutha iphutha la ushayelani ngani yami wona oh iphutha la usukushayelani ngani yami wona soyishayelani sesiduze amaphutha amaphutha ngengaki inkomo kanti ubaba wakho wayakushaya ngeenkomo ngengaki wakaza kushaya wena lo uchaza ukuthi wena ingane yakho njengoba uthi ubaba wakhe akaza kushaya chaza lo ngithi ubaba wakhe akaze kushaya le phela uthi shothi ingane yakho le angithi umuthi uma ubaba wakhe akaza mshaya shothi ubaba wakhe wayokushaya ubaba wakho uyakushaya wena uyabheda ukubuke lo mama wemfethu wemama uzohamba ngekani ilula le ayixoxisi angihambi irape le mdala lokunale ngane kahle bo irape le ngizokubopha namfana irape noma ima balela thola wena angithi awufuni nengane kama awuzayikhulumela na ikinkingi phela lengane indawo akakabi nawo 18 inkingi leyo ke akanawo 18 yini phela akakabi umfazi ogcwele ungakuthaka asinganga ayingoyiba kahle wena uthi yena simbuza kunangake nanga wena plefeni nangake lalelake wemfethu lalelake indaba yakho ma iclean lento ngicela sisukeni manje la sambeni siyovula icase masiqeda ukuvula icase siyamthatha sekuyochaza sizoke siboneke yima mama yena mama nozomsoba ngimama umfazi mahala wena uzobona kahle irent phela leyenzile lutho hlula usehlisa mina ngingubo uzobona namuhla ngiyayithanda ingane yakho yabo manje siyovula icase sibuya necase number ke okahle wena awuthule phela lalela hayi thina lalela la baba sorry sebenzisa umthetho wa South Africa ke manje angithi thawe ne South Africa yabona manje ke sasishanga umthetho ma
Yap. lalela ke into ezokwenzeka manje Yep. siyovula icase sivulela ubhuti ukuthi wamithisa ingane and imnobufakazi ingane imithi ungcono bayishanga lalela angithi uthe wena uhlangana nengane ma wamithisa ingane yakho ula kahle kahle i-rape ngoba ingane encane wayi-blackmaila hayi uchaza enkantolo lo umthetho wase-South Africa awisebenzi lento ayishoyo lo ingane engaphansi even if nak-16 le yebo njengoba lo ikhehle lidala leli ndiliyisa kuyasho ukuthi asambeni ma noma yini. asambeni Siyahamba. sizokhipha ukwazi Zombulala mamyeke mama ungasamba Ngizombulala lona mina. kodwa sokubonisa masibuyi